uNkulunkulu bazalwane igospel uyenze into efana njenganale. Kodwa imani phela njengabantu abagijimayo umuntu ozobamba irelay uyithi. Kuba right? Yes, we left ngoba kufanele uyibambe ngo right. I-patron. Hallelujah. Ama sons and daughters of the kingdom aphambili anikeza amancane. uJesu yozabuye sinikezwe le mandate. Not to destroy lento oyifici ikhona endlini kaNkulunkulu. Njengoba bekhona kumele ivangeli badlulisele njengoba linjalo kulapho. Nalabo abasebekhulile kwabalandelayo. Why I am using 5 sticks? Amatshe amahlanu kaDavide uma ezoshaya uGoliath waxosha amatshe awu5. Number 5. Hallelujah. Number 5 bazalwane. It symbolizes God's grace, kindness and mercy towards humankind. Lento uyithole ngomusa idlulise ngani? Ungayidala ukuthi ungayishintsha. Ashayela izandla hlalani phansi. Njengoba le nkomo induku abayiphethe bazozinika abalandelayo. uJesu yozabuye. Angathi masekuba umnyaka umfundisi la kunasekho niqale nimhlupha ngathi ivangeli nilazi. This is the same gospel elashunyelwa kwa uFD Mkhize. Engilishumayelayo. Wena mingaphambili asuthi uphethe induku okulandela uyakulandela. Ubapha ngomusa ngoba nawe wayamukela ngani bazalwane. uJesu azabuye. Uqaphela number 5. Ake sibheke lento bazalwane the Old Testament istructure ishwe kanjani. Angikho lapho ngizongena kwisermon yami namhlanje. Kodwa ake sibuke izinto ezivame ukungabhekwa egameni lenkosi Jesus. Ibhesi soba zonke lakubhale khona incwadi. Livula ngo number 5. Okuyincwadi esibiza ngani bazalwane the Pentateuch. Hallelujah. Isigele sisaqhubeka siphelanga. Eziyini? Esu5. Oku Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy ezibhalwe uMose. Ezimele ku number bani? Esymbolizer umusa kaNkulunkulu nobumnene nokukholeka emntwini. Hallelujah. Bese silandelwe yincwadi esizibiza ngokuthi historical books ezomlando ezingakhi zo12. What does 12 stand for? Number 12 umeleni bazalwane. Hallelujah. Perfection and authority. Number 12 umeleni bazalwane. And njengoba ngazalwa ngomhla ka12 kumele kubonakale perfection. Kumele kubonakale ukuthi ngishumayela njengomuntu onikwe authority uJesu. Hallelujah. Usana kweliphezulu. After that zizolandelwa yini bazalwane? Zilandelwa yi-wisdom literature. Ingakhi nayo iwu5. EkuJob, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes and Songs of Songs. Zingakhi? Waphinda futhi uNkulunkulu woveza umsa wakhe emntwini. Uthi 5:12 ephinda into eyodwa yazi Old Testament yagcwala. Asikaze sinake lento eBhayibhelini. uNkulunkulu ngivezela manje kuseni mangiza. That is a new revelation. Angaze ngishumayele ngalento.
Hallelujah. And then after that kwazovela the major prophets. Hallelujah. Ekubani Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel and Daniel. 5. Sabuyela futhi kwini bazalwane kindness kaNkulunkulu. Bese iOld Testament sazoyivala ngo-number 12. Esithi abaprofeti abancane babumdluli. Sikalithi sini namhlanje. Esithi abaprofeti abanjani. Uyangizwa mama umnyaka. Ungizwa kahle. Savala ngo-number 12. Perfection and authority. Why uNkulunkulu emfezela ngoba namhlanje sizokhuluma ngobaba ka12 obuJacob, ngobaba kaperfection, ngobaba kaauthority owazala amadodana awu12. And umuqhubeka ngalo 12 bazalwane kwazala abaprofeti abawu12 ababemeli perfection kaNkulunkulu. uJesu naye uqhamuka naye nabafundi abangaki. Hayi sesikoleni namhlanje. Ayikho into kwi-Old Testament engekho kwi-New. Hallelujah. Angifundeleke bazalwane egameni lenkosi. Genesis 32 from verses 22 egameni lenkosi. Kodwa wehlule. Ihloko sami namhlanje bambana noThixo. Ubambane nabantu. Kodwa ekugcineni nqoba. Yiba ne-wrestling noNkulunkulu ube ne-wrestling nabantu. Fundo seyitholile. Funa nge-English iqala ngenzela laba abazabe ngempela isiZulu abangasazi kodwa ngizoshumayela ngesiZulu. Hallelujah. Yes, verse 22 up to 32. That night Jacob got up and took his 2 wives, his 2 female servants, and his 11 sons, and crossed the ford of Jabbok. After he had sent them across the stream, he sent over all his possessions. So Jacob was left alone. A man wrestled with him till daybreak. When the man saw that he could not overpower him, he touched the socket of Jacob's hip, so that his hip was wrenched as he wrestled with the man. The man said, "Let me go, for it is daybreak." But Jacob replied, "I will not let you go until you bless me." The man asked him, wabathatha wabawelisa emfuleni wabawelisa nalokho ana wasala yedwa uJakobe wabambana naye umuntu kwaze kwasa esebona ukuthi akamahluli wathinta isikhonqeni senyonga yakhe waphinyazeka uJakobe isikhonqeni senyonga esabambene naye wayesethi angihambe ngokuba sekuyazi kepha wathi anginakuyeka ukuba uhambe ungavusisana. Wathi kuye, "Ungubani igama lakho na?" Wathi, "NginguJakobe." Wathi, "Igama lakho alisayekuthiwa uJakobe, kepha u-Israyeli, ngoba ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba."
uJakobe wayesethi uJakobe wayesembuza ethi ake ungitshele igama lakho wathi ungibuzelani igama lami na wayesembusisa khona Jakobe waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi Ipheliyeli ngoba wathi ngibonele uNkulunkulu ubuso nobuso noko umphefumulo wami ukhulu ilanga lamphumela esadlula ePheliyeli waqhuka enyongeni yakhe ngalokho abantwana bakwaIsrayeli abawudli umsipha wengulu osesikhonxeni senyonga kuze kube namuhla ngoba wathinta isikhonco senyonga kaJakobe emsipheni wengulu. Baba egameni kaJesu waseNazaretha. Jakobe umkhohlisi noma wakhohlisa. Haleluya. Ugama lithi Israel obabana noNkulunkulu. Igama lithi Peniel. Ibhekane noNkulunkulu ubuso nobuso. Uma ufunda kahle incwadi lebhalwe uMose yokuqala kwi-Pentateuch books lithi iBhayibheli akekho umuntu obhekana noThixo enze njani bazalwane. Iyenza isense lethu uJakobe uwelisa unkosikazi wawelisa abantwana wasala nomuntu wabambana naye. Ngoba uthi uMose ngifuna ukukubona exakwe zakhe uthi weMose ngizokufaka la emfantwini ngidlule ngomhlanje ngoba akekho ngibonayo mina ubuso nobuso ezenjani. Iye ngikhathaza lento ukuthi why uNkulunkulu enginika le sermon because kumele yenze sense ukuthi akekho umuntu obona uNkulunkulu ubuso nobuso ezenjani bazalwane. La uJakobe esewelise konke usemqoka bazalwane. Alright, angizila. Njengoba sithi Jacob deceiver or he deceives. Waqanjwa ubani? Ubaba wakhe ukuthi uJacob benomama wakhe ngeorder kaNkulunkulu. uNkulunkulu unikeza uJakobe igama elikhohlisayo noma elifaka i-characteristics yokuba umkhohlisi. Angazi lengizweni bandla. Igama elali Jacob wayengalithandi ngoba lenza athathe ifa lemfuwabo ngokukhohlisa azenze yena umfuwabo engasiye kodwa kwabu ordainwe uNkulunkulu. Liyangizwa bandla. Wahamba wayakala abantu ngoba enaleli gama kamalume wakhe wasebenza 7 days sekufanele bamnike unkosikazi wakhe ayimsebenzele bathi cha akwenzeki kuthatha omncane hathatha omdala phela usebenze another. Kungenzeka ukuthi igama olinikwa uNkulunkulu liyajulukisa. Kungenzeka igama onalo ukhohlisa abantu nawe bayakhohlisa. Manje ngenze njani ngigama engalipho uNkulunkulu? What is your name? What is your name? Ubuya nemfuyo uyabheka kumfuwabo. Now ufuna ukuhlangana naye athi mfowethu kwangesimina owantshontsha ifa lakho kodwa igama engaqanjwa lona. Kwangesimina kodwa igama. Angiqaphanga leli gama. Kodwa igama langenza ngenze lokho. Angase lakhi igama likufake inkingeni ezingakanani. Angase lakhi igama likufake inkingeni ezingakanani. Lithi iBhayibheli sewelise bonke kumfuna uJakobe wayesebambana nomuntu ubusuku bonke. Wenza njani bazalwane? Ubambane uJacob noNkulunkulu ekwi-human form. Oh, washo kamnandi lothi Jesus. Umuntu owaba kwi-human form is Jesus.
uJesu lo bambana noJakobe hayi uNkulunkulu. Ngoba uJesu wabonana nabantu abafana. Ngoba wayegcwele umusa nenceba. Lithi iBhayibheli elam nelakho nele-English wabambana nomuntu. Alithi wabambana noNkulunkulu. Wabambana nomuntu angamazi. Noma ingelo sikaNkulunkulu imbethe ubuthixo noma imbethe ubuKristu uJesu. Angazi wethi yangizwe namhlanje. Amen. uNkulunkulu wayengahlulwa uJacob. uJesu wayengahlulwa uJacob. Kuthiwa kwathi ukuthi uzosa. So wabambana noNkulunkulu noma emthandazweni thina ngathi kuzosa. Indaba kaJacob yalunge ekubambaneni noThixo, ekubambaneni nomuntu, ekubambaneni noJesu. Baningi abantu abasalayo, umfundisi akezi kwami, umshumayeli akezi kwami, umama umshumayeli basala endleleni baqathana ngoba babambene nabantu. Yilwa nabantu ulwe noThixo. Into yakhe yamenza bambana noIsaka. Kodwa wamehlula. Now into engiyithanda kulo muntu uthi ubani igama lakho wena muntu? Uthi my name is Jacob the deceiver, umkhohlisi. Igama lami ngikuJakobe owathatha ifa lomfowabo. Sometimes sishintsha amagama masenkingeni. Uyeke nokukhonza mawuse don't change your name. Hallelujah. Ungashiki nenkolo. Kodwa bambana nesimo bambene naso. Uthe usinqobile sikwenye level namhlanje. Bambana nobani? Siyabona isithunywa lo muntu ukuzosa ngize ngibone wamthinta enyongeni yaphinyezeka. But now your name will never be Jacob but Israel. Hlangana ne-name change. Hlangana ne-name change. Hlangana nonika amagama. Uhlangane naye sezoshintsha igama lakho. Ungahlangani ne-African gospel yodwa. Uhlangane nomphaphatiso wamanzi wodwa. Uyikhathala sayi. Ila kodwa hlangana ne-name change. Change your name. Ngoba ulwe nabantu noThixo. Igama lakho lizoshintsha. Bakhathele emhlabeni bafuna igama lakhe lidala lihlekisa nabantu. Igama lakhe lidala lifuna ukukuthengisa opoison usibulala. Igama lakhe lidala awuthandi.
ukuthi uNkulunkulu namhlanje ihlangana naye endibe somtshelele igama ongalithandi uyadayisa umtshele leligama ongalenzi njani ongalithandi umtshele nenhlupheko esifuna ukuye kusukholwa uyilahayini mtshele yonke indaba thulula konke wena yena hayi abantwini bambana noThixo bambana nabantu ehlula namhlanje ngikhuluma nabantu abakuthiwa ngeke bagane ngikhuluma nabantu abakuthiwa ngeke bashadele ngikhuluma nabantu ekuthiwa ngeke balungele lutho empilweni namhlanje ngi-introduce the name change sesiyahla kule conference ngi-introduce namhlanje umuntu oshintsha amagama ngi-introduce namhlanje umuntu one-authority ukhona bongabaphana naye ukhona bongabaphana naye ukhona bongaqedi umzuzu naye athi uphana kahle umzuzu naye uJesu uyaguqula angeke silande uKefrodola eAmerica come and preach over your head but the Holy Spirit himself uzosashumayeza uzosa-interprete uzosachaza into wena udinga le name change haleluya wahlalwa phansi wahlelwa khona wagwitshwa ngempilo yami wahlalwa phansi Hallelujah. Ngiphethe abashaba namandla. Ngiphethe uminister. Ngiphethe ama-president. Hallelujah. Ngiphethe abantu abane-high profile. Ngibadlali bengenyawo. The name changer is right here. The name changer is right here. The name changer is right here. Wrestle with him. Bapana naye. Bapana naye. Bapana naye. Bapana naye. Ehlula. Ngoba bakaKristu bayehlula. Bambala uIshmael noma engahambanga ne-kingship underline akahambanga nani kodwa ngenxa ukuthi i-order yayivela kusala ephuma kuHagayi wahamba nomcebo ne-blessing uEsawu esethe ngisengefa akahambanga ne-kingship ne-leadership wahambana nomcebo izinto zokuthula endlini uyilida noma ngobusisi wena uthi ngeke ikutethele ungangibusisa kodwa sibona uJakobe ukubamba kokubili kushintshwa igama ubaba uleadership ubaba nomcebo namhlanje kubambe konke kushintshwa igama likabani what lakho
nobuholi uhamba nobuholi and okwesithathu uhamba nomcebo. Umifana iconference uthi angisho kanjalo umdala wethu. Gijimuze ngaphaphamisa isandla sakho nemkhuluma naye. Abathi inkosi ishintshe igama lakho. Inkosi ishintshe igama lakho siyabonga. Change my name. Igama lami umnyesa limbuyise ejele. Ungaphumeli ngaphandle. Ungayi ngaphandle. Kodwa funa lezi zinto ezintathu namhlanje. Oh Nkosi.